Ameni, ameni, ameni bangcwele. Ameni bazalwane. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngiyanibingelela bathandekayo. Umama Dekwane la Orange Farm bathandekayo. Ngiyanibingelela bathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu. Bathandekayo kwi-postcard yamatshe evangeli. Postcard yabazalwane bathandekayo, i-postcard yobufakazi benkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela ke bazalwane. Ngiyathanda kube khona engidlulisayo kwabangcwele. Ngiyathanda kube khona engizokudlulisa kwabathandekayo. Ngiyathanda kube khona engizokudlulisa ethandweni zezulu. Bathandekayo egameni lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngizokhuluma bazalwane ngale ndaba le esematheni yokuthi bazalwane uJesu uyabuya. Bazalwane uJesu uyabuya. Bathandekayo manje kunokudideka phakathi ukuthi ilanga seliyaziwa nelanga bathandekayo seliyaziwa ukuthi uJesu uzobuya ngaliphi ilanga. Bathandekayo manje ngizosho nje bazalwane okubeka uNkulunkulu kimi ukuthi hey bazalwane asisulibala ukuthi ilanga liyaziwa, asisulibala ilokho futhi asisulibala ukuthi iBhayibheli lathi usuku nomzuzu alwaziwa. NoJesu ilanga lokubuya kwakhe akalazi, uNkulunkulu olaziyo. Asisulibala ilezo zinto bazalwane. Thina okufanele sikwenze ukuzilungisa, kube yilona loyo bathandekayo alungisa indaba yakhe noJesu ukuthi uzobuya nge-23 nango-24 bazalwane. Akuyinto esingayihlupha ngayo leyo ukuthi sesingaze kube yinto esishumayela ngayo, kuze kube yinto esikhuluma ngayo. Yinto ileyo yokuthi sixwayisane ukuthi hey mzalwane makungenzeka abuye, makungenzeka abuye ahamba na. Njengami ke mina ngeke ngabuza ngathi Nkosi makungenzeka ubuye siyahamba na, ngiyahamba na, nebandla liyahamba na, nabazalwane bayahamba na. Yaphendula abathandekayo ngonyama yathi hey walukhona umbuzo ubuzayo ngoba ungaciseka ungena oyedwa. Ungaciseka ungangeni futhi noyedwa. Ungacise ungena oyedwa, kungacise futhi kungangeni noyedwa. Ngoba akekho emhlabeni mina uNkulunkulu oke wangithokozisa. Akekho emhlabeni mina uNkulunkulu lona lelizwi abathi ngilikhulumile. Akekho noyedwa oligcinayo lelizwi engalikhuluma. Abantwana bami bangihlamukile abaligcini izwi lami. Kusukela kuGenesisi kuze kuye kuSambulo akhono yedwa ogcine izwi lami. Phimbo lami engalikhuluma ngeBhayibheli akhono yedwa oligcinile. Ungacishe mangabe kuyenzeka uyabuya uJesu ungacishe ungangeni umuntu. Ngoba bazalwane akekho ogcinile lo mlayo ola ezwini lenkosi. Kusukela kuGenesisi bazalwane uGenesisi uthi uNkulunkulu emdala umuntu wamdala umuntu wamenza umfanekiso wakhe. Isono sokuqala nje bazalwane kubantu noma sebekholwa bengabazalwane abawona umfanekiso kaNkulunkulu. Isono sokuqala leso. Isono sesibili wathi uNkulunkulu umdalile umuntu wambusisa ngeyilwane nangakho konke okusemhlabeni. Wathi uyobusa phezulu kwezilwane, izilwane ziyomkhothamela. Kodwa kubonakala namhlanje noma ngabe thina amaKristu asihlabela amadlozi, kodwa nje isilwane nje angikaze ngibone isilwane esikhothamela umzalwane. Njengoba uNkulunkulu eshilo angikaze nje ngisibone isilwane esikhothamela umzalwane. Kuzoba futhi kuye uGenesisi athi zalanani nande nigcwalisa umhlaba nonqobe. Tholakala namhlanje amaKristu amagumba amanomhlaba awathola abantwana awazali. Amakhosikazi abafundisa avalile.
amakhosikazi ama-archbishop avalile, amakhosikazi abashumayeli abavangeli aba-apostoli o-apostoli avalile, bashama layini bayojumpula, abanye bayasika bayanqamula, abanye bayabopha, abanye bayavala phansi phezulu. Manje mangathiwa ngempela 23-24 uyabuya, ubani ozoya? Ngabe uyaya na? Phela ngeke uye, njengoba nje kunezinto uNkulunkulu athe azenze ungazenzi, ngeke uze uye. Isono ke bazalwane esizozivimbela kakhulu uNkulunkulu akhala ngaso, esokuba abantu abaningi mangathiwa kuyahlutha namhlanje bangaya esihogweni. Ngenkathi abantu abaningi bekhala esihogweni, umzalwane umntwana kaNkulunkulu athi uyezulwini, angeke angene ngoba uNkulunkulu uyothi abantu bami njengoba bekhala esihogweni nje kungenxa yenu nina amaKristu anizange nibuveza ubuNkulunkulu bami. Namhlanje amaKristu awakwazi ukuveza ubuNkulunkulu, awakwazi nje. Awakwazi nje amaKristu ukuveza uNkulunkulu. Manje amaKristu ngishaba abafundisi abakhulu bayalishumayela ivangeli ukuthi uJesu indlela neqiniso nokuphila, uJesu welapha zonke izifo, kodwa lokho abakuphili lokho akukho empilweni zabo ukuthi uJesu lapha zonke izifo. Ngoba mayeseligula lelo khole kade lishumayela, lo mfundisi kade eshumayela ethi uJesu welapha zonke izifo, umthole seseclinic, umthole sekudoctor, umthole sesesibhedlela, kodwa ubemile ngeSunday eshumayela ethi uJesu uyaphilisa. Manje uyakhala uNkulunkulu uthi into enikhulumayo aniphili, into enikhulumayo maKristu aniphili. Manje noma ngakuthiwa kuya kuJesu yabuya nge-23 aniyi, ngoba nikhuluma amanga. Into enikhulumayo nithi uJesu indoda, nithi ngemivimbo yakhe sasindiswa. Nisho ningazange nisindiswe ngemivimbo kaJesu, kugcwele zonke izifo emzimbeni yenu, kugcwele yonke inhlobo yesifo, kodwa nithi ngemivimbo yakhe thina sasindiswa. Manje ke makuthiwa nje uJesu yabuya aniyi. Manje isono esikhulu sokuthi abantu abangakaze bona bakholwe basindiswe bazokhala esihogweni. Ngenkathi bekhala esihogweni, yini labo uNkulunkulu ayothi hambani anginazi, ngoba nani liphethe ngezi igama lami, ngoba namba abantu bami bayakhala esihogweni. Bakhaliswa yini labantu bami esihogweni? Bakhaliswa ukuthi iqiniso abalizwanga. Abazwanga ukuthi uJesu uyakwazi ukuhlala kumuntu alaphe zonke izifo ehleli kumuntu. Abakwazi lokho abantu. Abakwazi abantu emhlabeni ukuthi uJesu uyakwazi ukuthi ungadli lutho, uphile nje pepenene, ungadli lutho, ungachathi, ungaphalazi, ungakhiphi inyongo. Ungakhiphi inyongo. Inyongo yakhe iphathwa umoya ingcwele. Inyongo yakhe iphathwa umoya ingcwele. Ukungcola kwakho ngaphakathi kuphathwa umoya ingcwele. Abakwazi abantu lokho. Abafundisi abakushumayeli lokho emasontweni ukuthi umuntu uyaphila ngomoya oyingcwele empilweni yakhe. Jakobe 5 ubekwa izandla umuntu ngegama lika Jesu umuntu aphile. Abakwenza abafundisi, bambeka izandla umuntu, qeda umuntu aphuma ayesibhedlela, qeda umuntu aphuma eclinic, qeda umuntu aphume aye kudokotela. Kodwa batheni? Bathe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha aphila, baqede futhi bamiyeke futhi ahambe. Abasasho ukuthi linda lo Jesu phela esimbizile, mlinda kuphilise. Manje bazalwane, kuyabekeka kimi ukuthi ake sikhulekeni simcele lo nkulunkulu, unomusa, unobubele, unesihe, unesawu. Ke simcele, simncenge, kube yilona lo mKristu athi Nkosi, athi nangu mina Baba, nangu mina, isono singehlulile, ngenzile okubi kuwe. Siphenduke, sicela intethelelo, sithi Nkosi second chance Baba. Siguqe ngamadolo, siphakamisa izandla sithi second chance. Ngoba ngempela senzanga imithetho yakho Nkosi.
ngoba abanye bazothi bethi bahlwithwa bathola ukuthi bakhalelwa izingane lana abayilethanga emhlabeni. uNkulunkulu wayemphe 7 uzele 2 nje kuphela. Yonke le khuzana kayilethile emhlabeni. Uyakuliphi izulu? Awulubeki ngempela. Manje kufanele nje kulezi insukwana nje sekusela amalanga nje lawashiwo. Mina ngiphiki mina bazalwane. Futhi angivumi mina bazalwane. uNkulunkulu ngithe ngithi ngiyambuzwa ngitshela lokhu. Kodwa ake niyeke ukuthi nithi izwi lithi. Ngoba nani lona lelizwi aniligcini. Nibambelele ezwini kodwa lona lelizwi futhi nana niligcini. Aniligcini. Ngoba uNkulunkulu ubonile ukuthi izwi aniligcini, mhlambi ingakhe lethe labantu ukuthi gijimani niyobatshela ngoba mabefunda izwi dala izwi vele lathi bahlale belindile, kodwa abalindile. Dala izwi lathi hlala nilindile ngiyobuya njengesela, kodwa abalindanga. Asimazi uNkulunkulu noma bathumile laba bathumile ukuthi gijimani niyobatshela ukuthi ngiyabuya. Asiphiki, asivumi futhi. Sithi intando kaNkulunkulu mayenzeke emhlabeni. Thina okubalekile ukuba thina sikhala ukuthi Nkosi siyacela. Mangabe uwoshila ukuthi uyabuya nge23 nange24, awu second chance Nkosi siyacela. Ngoba sesiyeza ukuthi ngempela ngeke size kuwe. Ikweletu zomashonisa nikholwa. Uyakuliphi izulu ikweletu zomashonisa? Senikholwa ikweletu zomashonisa. Senikholwa. Uyakula kwelika bani? Kuyalungiswa makuyiwa lapha. Kuyabalungile, kuyabangcwele. Hayi abagqoke namajazi omashonisa. Manje kufuneka sikhale bazalwane. Sithi second chance Nkosi. Siyakuncenga. Nami uqobo lwami. Mina ngiyakhala ngithi Nkosi second chance awungisize Jesu. Awume kancane baba, awume kancane. Mina ke ngikhalisa ukuthi izinto uNkulunkulu angithume zona angikayifesi. Ngiyofika ngiphethene ekhaya. Ngiyofika uphetheni wemzalwane. Ngiyofika ngiphetheni. Ngoba ziningi uNkulunkulu izinto ayikhulumile okufuneka ngizenze. Ngiyofika ngiphetheni. uNkulunkulu manganginika nje second chance sikhuleke nje ukuthi eParliament ke kungene ugovernment omzalwane omKristu. Ngisho umKristu mina ngempela. Mina ngisho Eliya mina ngisho Petro ngisho Pauli angisho fana kalo mzalwane mina. Vele namanje abazalwane bakhona eParliament. Kodwa bathule bathe tho. Ingane zigcwele itradi ingane zabantu zidla inyawupe. Bathule bathe tho. Zeyijova ingane ziyafa uqima ingane. Bathule bathe tho. Kodwa bangamaKristu. Bathi ngemvimbo yakhe sasindiswa. Bathule bathe tho. Ngithi Nkosi ngiyacela second chance. Ukungisize nje Nkosi. Ngingahambe emhlabeni kungangenanga ugovernment omKristu. Umzalwane ozolalela uNkulunkulu. Ozofika lapha eParliament ashanele izwi likaNkulunkulu alihlanze ngegazi lika Jesu. Afafaze igazi ezweni likaNkulunkulu. Afafaze igazi ezweni likaNkulunkulu. Asha umthetho kaNkulunkulu, hayi umthetho kaSathane. Hayi umthetho kaSathane lo shawe eParliament. Asha umthetho wokuthi indoda ingalali nenye indoda. Asha umthetho ukuthi umfazi angalali nomunye umfazi. Asha umthetho wokuthi madoda thandana umkenu. Asha umthetho wokuthi bafazi thobelana amadodenu. Asha umthetho wokuthi zingane bantwana hlonipha ihlono nyoko. Shayelo umthetho lo. Asha umthetho ezweni ukuthi ingane ayihloniphe uyise nonina. Hayi ingane ukuthi ibe nenkululeko. Hayi umfazi alingane nendoda. Ngoba indoda umfanekiso kaNkulunkulu, inhloko yomfazi. Ikhanda likaze lifane nomzimba. Lo uyathanda. Ingakho uNkulunkulu wabeka inwele zokuthi ngeke ukwazi ukuzibala lezi inwele ngoba lezi inwele ziyindoda, ziuNkulunkulu. Athi madoda thandana umkenu.
athi bafazi thobelana amadodenu mawuthobela indoda yakho wazi ukuthi uthobela uNkulunkulu uqobo noma ungakhuluma ngezilimi usho photholity catality uma ngabe ungayithobela indoda yakho awuyi noma ngabe uJesu uyabuya nge23 awulubeki uyobuhayiza esihogweni nawe ndodo ongamthanda umkakho awulubeki noma ungashumayela kakhulu amasuda aqhephuka awuyi ngoba ugcina ngokwezulu kaNkulunkulu impela kingakho ngithi inkosi asambeni maKristu kube lo athi second chance inkosi athi second chance inkosi siphenduke kube ku government ozoba umzalwane government ozofana nabo Eliya government ozofana nabo Abrahama government ozofana nabo Lord government ozofana nabo Zakaria okuthiwa indoda yayilungile government ozohawukela intandane government ozohawukela isizwe izingane ziye ezikoleni ziyofunda izingane ezikoleni hayi lezi izingane egcwele itrade esingafundi ayifundi izingane ezikoleni kodwa ngoDisemba ziyaphasa ziyadlula ziyakwelinye iclass zingazi lutho zishaya othisha izingane ezikoleni awukho umthetho eSouth Africa noma ngabuya lo Jesu konke kuyesihogweni ngoba akugcinanga umthetho kaNkulunkulu ngoba wayibona aphi ingane ishaya uthisha ngoba wayibona aphi ingane ishaya umzali kuyangishiya ingane zethu esihogweni ngoba nazo azigcinanga umthetho kaNkulunkulu kuyangisha abantwana bethu esihogweni ingane ina 13 years sinomntwana South Africa asikhaleni silungisa izwe lakithi uqala before uJesu abuya azosilanda asikhaleni sithi inkosi second chance sixolele baba sithethelele siyavuma sonile bese siyokhala thina maKristu sisiyeke zonke izono siyeke yonke inkucunkucu yezono siyeke zonke izono siyeke bonke into uNkulunkulu athi akayithandi siyeke bese siyakwazi ke ukuthi siyakhala uNkulunkulu sithi inkosi sicela ugovernment omzalwane oyikholo umKristu ozolalela izwi lakhe eParliament ashaya umthetho wakho uNkulunkulu hayi umthetho wenhlangano hayi umthetho wezwe hayi umthetho wamabutho cha umthetho kaNkulunkulu manje ilokho mina ngikucelayo ukuthi inkosi ngiyakucela ke ungisize ukungabuyi iJesu akume kancane ke silungisa indaba ngoba konakele ezweni lakithi angakwenza uNkulunkulu lokho masingakwenza sikhala ngenhliziyo yokuthi siyayisola sizokwenza lokho okushoyo sofunda izwi likaNkulunkulu lapha kuJona 3 ngiyaxolisa abazalwane bekumnyama la ukuphenduka kweNiniva izwi likaJehova lafika kuJona ngokwesibili lathi suka uye eNiniva umuzi omkhulu umemeze kulo isimemezelo sika esikhulu engasikhuluma kuwe wayesesuka uJona waya eNiniva njengezwi likaJehova iNiniva lalingumuzi omkhulu kakhulu uhambo lwezinsuku ezintathu uJona waqala kungena emzini uhambo losuku lwabalunye wamemeza wathi kuseza kuba izinsuku ezingama40 beselichithwa iNiniva abantu baseNiniva bakholwa nguNkulunkulu bamemeza uzila ukudla bembatha izindwangu zamasaka kusukela kwabakhulu nabo kwaze kwabancane kepha izwi lafinyelela enkosini yaseNiniva yasukuma esihlalweni sayo sobukhosi yakhuluma yakhumula ingubo yayo yazimboza ngendwangu yamasaka yahlala phansi emlotheni yamemezela yasho eNiniva ngomthetho wenkosi nabakhulu bayo yathi makungabikho muntu onambitha utho nasilwane nankomo namvu bangadli bangaphuzi amanzi kepha
kuhambozwe ngezindwangu yamasaka umuntu nesilwane kukhalwe kuNkulunkulu ngamandla yebo kubuyiselwe yilowo nalowo endleleni yakhe embi nasebundloveni obusemandleni zakhe. Ngubani owaziyo uma uNkulunkulu engayikubuya azisole abuye ekufuthekeni wentukuthelo yakhe size singabhubhi na? Lapho uNkulunkulu esebona izenzo zabo ukuthi babuya endleleni yabo embi, uNkulunkulu wazisola ngokuthi owayeshilo ukuthi uyakukwenza kubo akakwenzanga. Amen ke bazalwane. Yikho ke lokho ngikusho bazalwane ukuthi mhlambe masingakhala kuNkulunkulu sithi second chance inkosi, uNkulunkulu angaphenduka bazalwane olakeni lakhe bathandekayo. Ngoba unolaka kangaka nje bazalwane ufuna manje ukuzohlwitha bakhe bazalwane, unolaka lokuthi ufuna ukuligoqa lomhlaba ngenxa yesono bazalwane, ngenxa yobubi bazalwane, ngenxa yezinto ezibhlungu ezenzeke emhlabeni, ukuthi indodana yakhe uJesu wayithumela kuba izosifela kodwa simthokozisi nakanye qha. NobuKristu esiyibo sibukhuluma ngomlomo bazalwane, sibukhuluma ngomlomo, asimvezi uNkulunkulu enjengoba enjalo bazalwane, asimvezi uNkulunkulu enjengoba enjalo. Ngoba bazalwane uNkulunkulu ayikho into angayenzi ofanele thina amaKristu ngabe siyayiveza. Abantu bonke bazalwane kube amaKristu ayamveza uNkulunkulu, ngabe akekho umuntu ongakholwa emhlabeni, ngabe akekho. Ngoba abantu baze bangakholwa njena banezidingo abazidingayo abazithola indawo, baze baye enyangeni abantu bayolanda inyoka, bayolanda imkhovu, bayolanda otikoloje, kodwa amakholwa akhona akukho ongenzeki. Ngoba khona manje mangabe njena singagcwala uNkulunkulu siveza uNkulunkulu, kungathi umuntu mangabe einkosi njengenkosi yakwaZulu nje, isilo ke ngilinganise ngesilo nje, isilo nje akudingeki nje size siye enyangeni sambe sincinda, sambe sigcatshwa, sambe sichatha sidunusa, akudingeki lokho. Dingeka ngabe kukhona amakholo especially abapostoli abamgadile, abamgadile nabaprofeti bakaNkulunkulu abazoprofeta ukuthi kukhona ozokwenza ukuthi la kuwe. Fanele ngabe kukhona abaprofeti, fanele ngabe kukhona abapostoli abahleli naye, makuzinto bakhuleka bayikhuze. Noma ngabe uthi ufunani eyisilo bakhuleke uNkulunkulu amnike. Uma nganjalo ezweni lakithi abantu bangakholwa. Abakholwa nje abantu ngoba amandla kaNkulunkulu abawazi. Isilo sigadwe izulu, isilo sigadwe ubungcwele, kube namaKristu ahlala khona akhuleka usuku nemini. Phela kungangena inyanga lapha nichichenza yenzani kungangena inyanga lapha. Kuzoba abafuna imisebenzi, abafuna ama promotion, abafuna ukuphatha, abafuna ukuba ama director, beze lakithi sibakhulekele. Beze ufunani athi ngifuna ukuba idirector, uthi inkosi nangu akayanga ndawo uze kuwe uthe wena bonke abacela kuyo baba muphi udirector uzokuveza emsebenzini. Nakhona esewudirector uphila ubungcwele, udirector uphila ubungcwele emsebenzini, hayi lo director ozoqhashisa abantu edizisa khokhana imali bese nginika umsebenzi, hayi lo director wesihogo njalo, hayi udirector uzoqalalale futhi ke manje ngizwile mina kuthiwa sebelala nanamadoda, sebelala nanamantombazana nabesifazane, abasalali ngisho ama director nama yini nama manager, abasalali nanabafazi kuphela, sebelala nanabesilisa ngizwile. Mawuza nje indoda nje uzofuna umsebenzi, hawu uphendula unkosikazi uyakulala bese kunika umsebenzi. Kufuneka nje manje abazoza sibakhulekele baphenduke bavuma izono qede bayophatha babe odirector abangcwele okuzothi mabefika abantwana bakaNkulunkulu bethi bacela umsebenzi amnika umsebenzi. Nowesifazane mayifika amnika umsebenzi. Naseyikoleni ingane kube nabahloli abayohlola ukuthi ingane ziyahlonipha yini, kube nabahloli abayohlola ukuthi othisha bayiphethe kahle ingane.
sifuna kanjalo bazalwane ake siyokhala kuNkulunkulu sithi second chance inkosi kuNkulunkulu kutholakala yonke into tholakala yonke into abafuna ukugana abafuna imishado siyakhuleka singomama besilile siyayibheka uqala intombi ukuthi intombi siyakwazi ukuwasha iyakwazi ukayina iyakwazi ukupheka iyakwazi ukuhlina iyahlonipha siyayibheka uqala asikhulekela isipoko esofika lapha sipoke ubusuku nemini sithetha amacala cha asimkhulekeli loyo sikhulekela intombi ethobile ezofika yakho umuzi ithola abantwana ithola ovusa umuzi ithola osibongile emzini ingane zizothobeka zisalo umama othobile sifuna lelo vangeli bazalwa latsho naphi la yaphi balahla abafundisi second chance inkosi second chance baba mangenzeka konke lokho noma sengafa kobe kulungile kuthiwa iNiniva abazalwane lakhala kuNkulunkulu kuthiwa lakhala iNiniva kuNkulunkulu kuthiwa lakhala iNiniva kuNkulunkulu kuthiwa uNkulunkulu waphenduka uNkulunkulu akabange salibhubhisa iNiniva waze wakhathazeka uJona ngokuthi engani uthe wena uNkulunkulu uzolibhubhisa waze wakhathazeka ngisho nalaba abathe kuzoba nge23 uzobuya uJesu mayingabuyi bangakhathazeki sesithandazile sesikhulekile mayingabuyi ngoba usizwile ningakhathazeki ningaze niye kukholwa nithengani uNkulunkulu ukuthi awusakwenzanga nisaba abantu ukuthi abantu bazothini kini akho abantu bazothini la sesithandaza mayingabuyanga nje ngoba sithandazile uzwile ukuthi inkosi sisize sihawukele bahambe omama abafundisi bayokhipha amaluphu ezibhedlela bahambe izwe kuthiwa khona lokunye okufakwe engalweni angikwazi ukuthi kufakwe engalweni kuvala inzalo nihambe niyokuhlinza nikukhiphe lokho kufakwe engalweni okuvala abantwana hambe nikukhiphe siphendukeni manje senze umthetho kaNkulunkulu siyathanda sithandi sithobele uNkulunkulu amen ke zingcweleze inkosi amen ke bathandekayo amen ke baba bazalwane cela ukukhuleka bayede baba bayede Nkosi Jesu bayede mnini mandla wonke ababa siyaphenduka ababa sonile ababa senzanga kahle sithethelele baba awusiphe baba second chance baba wethu ingcwele ukuba baba sikusebenzele senze intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini baba wethu omuhle ngoba Nkosi mawungabuya Nkosi njengoba ushilo ezweni lakho Nkosi Jesu wathi masihlale silindile ngoba umzuzu nesikhathi baba sisazi uNkulunkulu wethu engcwele mawungabuya sofika siphetheni kuwe uNkulunkulu wethu engcwele mawungabuya sofika sithini kuwe uNkulunkulu wethu engcwele sofika sithini kuwe ingane zethu igcwele epotini ingane zethu igcwele baba emadragsini zibhema insangu zibhema onyawupe sofika sithini kuwe Jesu izwe lakho linje Nkosi yami second chance baba awusiphise i-second chance siyaphenduka sifana neNiniva Nkosi yami sihawukele indodana kaNkulunkulu ephezulu konke ngegama lakho Nkosi Jesu manje kuze kube phakade amen.